Bingelele umlaleli wasidlala Alright, drive kama namungana ngusipasi wakazinto hlabisa mazibuko wasibongo yazi namasiko isikhathi somphakathi ke hot and fresh sivula ngendaba eshisayo ke la uAllen Winnie upremier walapha ke Western Cape uAllen Winnie uzomana kanjani bona mayeke wafika nje uPutin wabeka nje unyawo lwakhe laphana ke kusona isifunda laseNingizimu Afrika wehlela ke laphana bazombopha bona ngeke benze njengohulumeni kazwelonke olwawubaba ke Cyril instructions to do so bonake bonakala ke ungeke uphiko lwabo likhethekile ayomxoshe ke Putin uzokhumuleka ukuthi ke kunomyalelo ke we-International Criminal Court eyaziwe ke nge-ICC kuyona ke futhi ekhiphe ke i-warrant arrest for yena ke umholelo waseRussia uPutin thuniphawula kwakho lapho umbukele ngasekhaya ngabe lento ezanywa uAllen Winnie sokhuluma kanjalo abantu abaningi bakujabulela kakhulu ukukhuluma kwakhe bakubuka njengophawe ke abantu abaningi ngizokhuleka ukuthi ke iNingizimu Afrika ke yahluleka ke ukubopha ke yena ke Omar al-Bashir kwakuthabusa ke yena ke umengameli ke uJacob Zuma sokwaba nenkulumo ke eningi ezahlukahlukene ukuthi bafuna ukuphuma kuyona ke ICC ngenxa ukuthi ke kubuya sengazuthi ikhethi iphele emasini uma eshushisa ke abaholi ke base Africa, right? So ke kuningi kakhulu ke ukukhuluma lapho nane indaba yasenzo Meyiwa trial yabuyeka ke na kanjani kuleli viki lizoqala ke enkantolo. So ke kube kuningi kakhulu ukukhuluma iJSC incoma ke kakhulu ke ukuthi no akalokhuze akahoxe uyena ke Ijajii ke lona umawumela oyena ke presiding judge Ecaleni ke lakhe uMeyiwa. So kukhala kakhulukazi ke ngendaba yokuthi ke kunama reports ke amaningi wama judgments abangagcine ke bengawasubmithanga. So kuningi kakhulu yena ke umawumela nelinye ke iJajii ke abazoke ke bethi nje ukuma kancane so ke iJSC ibhaleleke umengameli ukuthi abasuspend. So kuzobe kuningi kakhulu ukukhuluma lapho nanokubheka nje ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. uLane Forbes umama ka aka udefender ke uDJ Zinhle's happy umother bongs against ama-trolls ambeza ukuthi week akuthiwa isiyoyo wesendoda mfana umother bongs. This follows after kube nakukhuluma nje okuningi zokhumbulela ukuthi ku-episode ethi ngeviki elidlule sasikhuluma ngendaba yokuthi aka no uzinhle ubonakala lokho emdibi munye nomndeni waka aka so abantu abaningi bakhala ukuthi abakazi baze bambona yena nomndeni waka mother bongs. So nje kuningi ukukhuluma khona so ke kuyasho ukuthi no uzinhle uyamcontrola umother bongs uyisiyoyo nje sendoda ngokusho kwabantu right nokwama trolls. So umama ka aka ke uyayihlaba uyehlekeza yonke leyo nto. Sisuka ku aka siza ku Casper Nyovest who reveals ukuthi ke his upcoming album is getting mixed in Los Angeles. So yeah uyasho ukuthi he wants his album to be a banger baba. Kanjalo ke no Tipsy sabonga kakhulu shame ukuthi Tipsy grateful for love after a car accident. Uthobeka Tipsy indaba ke uyajabulela kakhulu ke ithuba lesibili bandakanya ke nje engozini ke on the early hours of Tuesday yena ke nabangani bakhe so ke wothiwa ke lo wabashayisa ke wayeshaya ke irobot. So busho kanjalo Tips asazi ke kodwa kubantu ke bayibonela ke ngamehlo, right? Silule lapho endabeni ya Tips sibonga kakhulu nje ukuthi uyaphila sizelana endabeni ya DJ Cleo sithi congratulations Cleo reflects on his life as he graduates as ivesti. So uthola ke Bachelor of Arts lapha na ke eVet uyasho ukuthi kwakunezinye ikhasi lapha khona ayake ifike lo usizi nomunyu nokhala. So uyajabula kakhulu ke uma utheze ithola imiyezana yakhe. Indaba ehambe kakhulu ke la yazi izikodwa hosting i-birthday lunch for uZola 7. So uZola ke 10:46 sithi ke happy birthday wena Mzolisto. So kube kuningi kakhulu ukukhuluma abantu abanenge ke besho ukuthi ke bamjabulela ke uZola 7 bambongela nanesipho nje esiqhamuka kuyena ke uminister ke wezamaciko namasiko ubaba uzizi kodwa. But the guide challenge uBig Zulu to a rematch. This comes after uBig Zulu ke akwazi ke ukuthi abeke phansi ke itrainer yakhe ngamanqemnqem. So wathi uyayiqeda nje ngetrainer yakhe
ngepodcast yakhe uBig Zulu wathi uCasper Nyovest is up next. Sokuzokhumbuleka ukuthi konke lokhu kwenzakala nje uBig Zulu wayekade memezele ukuthi ke uyayigcina ke noma uyafasta noma uyabstain ke enkonzweni yasekamelweni. So yayibona ke imphumela ukuthi ikhona ngempela. Kanti ke nani nemkhonyana ke kaGogo Maweni so uyasho ukuthi no man yena akondliwa ke uGogo Maweni unanenkampani uyayisebenzela. So uthi bonke laba bantu abanalo umcabango leyo ababesale bakhohle nje bakhohlwe baphele kuthi nya kuthi nxe bayivale leyo chapter. Enhlembali thanks a boyfriend for support after SA Fashion Week success. So ke uEnhlembali uyasho ukuthi shemo unama international awards for acting kanjalo ke nane fashion. So uyabonga kakhulu ke nane boyfriend yakhe nje is very supportive kule chapter yakhe entsha. Do me this favor kusho uBeb Sodomo ecela ke abalandeli bakhe ke nanomzansi nje wonke ukuthi uvotele ingeke kwemanye ke yama awards ayizayo amakhulukazi la eNingizimu Afrika. So uyasho ukuthi no man ngiyacela manivotele ke ingeke i song of the year noma so ke ezindaweni eziningi ezahlukahlukene. Sakhuluma ngazi indaba ke zama awards ezayo enziwe omunye wemsakazeli wenhlangano yomphakathi. So ke uSjava nayo nominate kaningi. So abantu abaningi very positive ukuthi uSjava eningi kakhulu ke ingoma azoyithola. Kanti ke nane sakhuluma ngendaba yaSjava nane talented Backville Joe bakhiphe ke nama visuals wengoma yabo ke love song ke umbayimbayi we album yabo ke ezophuma ngomhla ka12 kuMay ukhamba ne. So together uSjava beno Big Zulu bazinkabi ake ngithi mina danke ngiyabonga nane corruption eqhubekelayo lapha na ke kwelase eZimbabwe indaba yamnangwangwa opendwe ngenkulu ke corruption. So abantu abaningi bayibhekile leyo nanokuthi ngabe kwenzakalani kuningi kakhulu ke nje ukhuluma indaba esuse kakhulu ke nanendaba ke yokuthi ke ngabe kungenzeka yini kanti ukuthi lokho kuvela nje amafile amaningi endabeni ke Thabo Bester ukuthi babeshama business successful. So kunene indaba ke lokho ihlongozo kuthiwa hayi khona iceleb ayi communicate nalo elalibuyele imsize nangokunye kubhekiwe ukuthi ngabe liphi lelo celeb. Kanti phinde sithi congratulations nakuyena ke uKelly Khumalo drop ke album yakhe entsha from a god to a king. So ke abantu abaningi bambongele kakhulu ke nangemuva nje emva koba ke hlabene ke nangeindondo. So abantu abaningi kuningi ukubonga ke lapho uthi hawu zihambela kahle izinto lentokazi yakaKhumalo. Kanti ke simbhekile kakhulu ke ukuthi ngabe yena ke uzokwenza njani ke kwi-doc as far as indaba yaSenzo Meyiwa trials is concerned. Igama lami ngoAyanda ngwakahlabisa wakamazibuko isibongo lena bekuyi hot and fresh ngomhla ka29 kuApril 2023 nakanjani ngeviki elizayo. Ke ngithi mina danke ngiyabonga #asidlale